Sanibonani guys, igama unqabile nibathela mazibela eIthonga ngomhla 7 October. Guys, uBanile usemane wenza isimanga. Wa-celebrate-ke ukuthi akasahambi noZama-ke manje. Le endlini yakoMagwaza. Thela iglasi-ke isiphuzo sibanda mpo, waqeda wafaka i-strawberry ngaphezulu. Hhayi washo impela ukuthi hhayi akasayindawo futhi usewutshele wonke umndeni wakhe. UZama-ke wase wamncoma washo ukuthi isizathu sokuthi bahlezi benqoba yingoba nje uyalwa uBanele. Akaqhubeke njalo alwe angapheli amandla. Wathi uBanele lalela, ngisho noma kuthiwa ngiyaphinde ngiyafa, ngiyothi uma ngivuka ngiphinde ngikhethe wena. Ngiyokhetha wena ingunaphakade. UZama wabonga wanconcoza guys. Baqede baqhubeka babudlunca utshwala. Ngapha-ke koMagwaza-ke bayavutha bhe, kakhulukazi-ke uMbongeni. Uyasho ukuthi lo mfana lo useyadelela-ke manje sekumele afonele uGumede behambe bemyise lapha endaweni akumele ngabe uya kuyona kubuye uSanele. Useyasho-ke uMakhumalo ukuthi iy'ngane zami zombili lezi. Usethi uNokwanda isipoki lesi futhi akusiyena nje uBanele lo. Uyanibona nje nangendlela abehave ngayo ukuthi akusiyena uBanele, umoya ekumele ngabe ulele, hhayi ukuthi uyagcaluza lapha emagcekeni akoMagwaza. Hhayi-ke guys, kwaba nje nenkulumo mpikiswano eshubile kanti u-Ayanda bekade nyanya mezwa uNokwanda ekhuluma kabuhlungu ngoBanele ngoba uyamthanda uBanele. Guys, kuye kushiwo kuthiwa kwesinye isikhathi ukukhulume into kanti usuyigwaza ngowakho. Hhayi-ke uke wafika kuBanele laphaya etafuleni sebedla oMagwaza, efika nawo uZama bephuze bedakiwe beyimvithi. Washo ukuthi uZama-ke umakoti walapha koMagwaza abamhloniphe. Hhayi impela-ke abantu-ke abadala abanyanya futhi bebona ukuthi cha, ngathi uBanele ngampela useyadlwebeleka. Usezoletha ngisho uZama laphaya engagani ngisho ukugana, bephuzile utshwala, beme ngey'nyawo bengahlalanana phansi. Kodwa-ke benze ngathi ababoni. Umane nje wathi uMbongeni bengicela bandla ukukhuluma nondodana mntanami ngasese. Hhayi-ke uZama-ke wakhetha ukuhamba-ke, base-ke baqala-ke bamyala bemtshela phela ukuthi le ndlela ayiphethe ngayo ayilunganga futhi kumele kubuye uSanele agoduke yena manje ele kwelamathonga uBanele. Hhayi-ke guys, uBanele umane wenza iy'manga. Sebemtshela ukuthi isikhathi sakhe sesiphelile kumele manje abuyele emuva. Umane wavula amafayili, ubhuti wavula amafayili wakhipha iy'ndaba zakudala. Wabatshela kahle ukuthi lalela lani la nina. uBanele lo enimbonayo la, senikhohliwe yini ukuthi uyena lo wayebhizi enakekela lo mndeni ngesikhathi uSanele ehamba yena ele koMagoli ethi uyofunda, ufundele ukuba uthisha. Ubani owayebhizi egade leli khaya ngesikhathi ebhizi uSanele efundisa ewuthisha omkhulu? Kuleyo mpilo yami mfushanyana ngiqala ukujabula, hawu into engiyitholile iyodwa ibhulethi. Eqede leyo bhulethi leya mane yenza impilo yami yaba mfushane. Ngikwazanga nanokuthi ngispende isikhathi nesithandwa sami mina uZama. Ngiyekeni ngiphile, kumnandi ukuphila. Angiyi ndawo, ningahamba niyokubiza lowo Gumede, nibize ngisho uMehle Mamba, noma iyiphi inyanga nifuna ukuthi nibize, okusalayo angiyi ndawo. Waqeda lapho wavula isiphuzo sakhe, wafaka idimasi ley'buko, waphuza ubhuti, wahlafuna wadla etafuleni rafu. Ekuhlafuna rafu ukudla kubonakala ukuthi uthukuthele. Yeyi, washiya uMakhumalo benaye uMbongeni bebamba ongenzansi guys ukuthi nansi ingane bo. Nansi ingane bo ifuna ukuphila ngenkani, ithatha isikhundla sikamfowabo. Yeyi guys, kushubile. Guys, mengithi like umuntu uzigwaze ngowakhe la, Banele uzigwaze ngowakhe. Because emva kwalapho u-Ayanda lo bekade emdifenda, uye wahlala phansi naye uBanele ambuza ukuthi kunjani laphaya ngale guys kwelamathonga. Hhayi waqala-ke wakhuluma-ke uBanele, wakhuluma izinto ezi-negative zodwa. Esho ukuthi uyakwazi ukumbona umuntu but awukhoni ukumthinta, ucindezelekile. Asho nanokuthi isikhathi siyahamba kodwa ngathi kuwena kusimile, like nje ayikho into enhle ngaleya ndawo. Kusho uBanele. Wase wamane u-Ayanda wethula, wayetshisa le ndaba, wabona ukuthi no man, kushuthi kahle kahle noSanele la ekhona ucindezelekile, uyafisa ukukhuluma nabo kodwa akakwazi, uyafisa ukubathinta kodwa akakwazi.
isikhathi siyahamba kodwa yena uzibona esitakile. Wabuza kuBanele ukuthi kushuthi naye uSanele uphila impilo enjalo yini? Wathi hhayi, uSanele u-right. Ayanda wangaba happy. Wazama-ke ukuthi ampholishe kancane u-Ayanda, wathi ubofika lapha esayithini emini ngizobe ngithenga amabhega, sizoba nephathinyana encane sinawe, mhlampe ngizotshotshana ne-champagne-nyana ngoba uyazi phela u-Ayanda uyabuhalela utshwala, kodwa-ke bebengakamvumeli lapha endlini ukuthi aphuze utshwala. Hhayi, wavuma-ke guys u-Ayanda, kodwa kubonakala ukuthi u-girl akekho happy ngokuthi uSanele ngase kuthiwa uphila kabuhlungu naye la ekhona. Guys, uthe nje uBanele selidekile itafula ngamabhega, etshela ukuthi kuze u-Ayanda yedwa, kanti hey akabuzanga elangeni. Kwafika umndeni wonke. Hhayi, wabuza ku-Ayanda ukuthi hawu, usumeme ibandla elingaka, bekade ungezi ingane wedwa, kodwa kulungile ngizohamba ngiyothenga amanye amabhega. Kwathiwa no mfana, ungayihluphi, azile ukuzodla amabhega la, kusho phela unjinji. Wathi kwenzakalani lana? Wabevula iphakethe lejakhethi unjinji wakhipha intambo. Wathi mfana, mekuwukuthi-ke kumele size sikubophele esitulweni, kuzomele sikubophele esitulweni. Isikhathi sakho la sesiphelile, sidinga ukuthi kubuye uSanele. Wathi ningihamba ngemumva? Eyi, wakhala uMakhumalo. Wathi mntanami ngiyakuthanda, ngikuthanda njengoba ngithanda umfowenu, kodwa yabona manje sekuyisikhathi sokuthi ngampela uhambe. Usiphilile isikhathi sakho manje, kumele udedele umfowenu naye aphile isikhathi sakhe. Guys, wathukuthela uBanele. Kwasho khona ukuthi-ke noma engathukuthela umndeni ususithathile isinqumo. Wambuza u-Ayanda wathi, Ayanda usangithandi yini? Nawe uyavumelana nale nto? Wathi mfowethu ngiyakuthanda, kodwa nje noSanele la ekhona ngiyabona ukuthi uhlukumezekile. Hey bo guys, kwanzima. Wamane nje unjinji wathi hlala phansi mfana. Wathi uyagoloza uBanele wathi wahlala phansi mfana. Kubonakala nje manje ukuthi hayi sebemthatha ngodli. Kushuthi bazomthwala-ke bemyise le kuGumede ukuze phela enze lo msebenzi wokuthi kubuye uSanele. Awe, sengiphatheka kabuhlungu-ke manje ngozama ngoba phela ubesemthembisile ukuthi akasayi ndawo, baze baphuza iwayini phela eline-strawberry phakathi eglasini, be-celebrate-a. Kushuthi basheshe ba-celebrate-a guys. Wekusho kuthiwa ungasheshi wabale kodwa amachwane inkukhu ingakachamiseli. Ngicathi naye uManele waba ne-confidence kakhulu ukuthi akasayi ndawo, kanti kusazobheda. Aphela lapho-ke guys amazibela namhlanje, ngingakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.